Osibuzile kwi-comment uthe ucela ukucaciselwa kabanzi ngobhubhubhu. Ubhubhubhu igama lisho kanjalo. Sizowuchaza nje namhlanje ukuthi ngabe wona-ke usebenza kanjani. Uma ungaka-subscribe, sicela u-subscribe. Kulo muthi-ke kuyaye kusebenze kakhulu izimpanda. Kule nduku kusebenza iy'mpande. Lokhu abanye-ke babuye bekusebenzise nezinduku. Le nduku-ke iwubulawo bedlozi. Ingena egobongweni elimhlophe ledlozi. Yinhle kakhulu ekugezeni idlozi ebeliphenduliwe. Ayivamisile-ke futhi ukusala ukugezwa amanzi amnyama. Khona ividiyo bengichaza kuyo ngikhuluma ngamanzi amnyama. Uma ufuna ukuba nolwazi-ke ngawe unga-scroll-a uzizwele nje konke. Le nduku-ke kuthiwa ikhipha igwebu elihle elimhlophe uma iphehla ngothi lwephahla. Le nduku ibuye ibe yinhle kwezokwakha ugazi ezinsizweni. Ingakugilela-ke izimanga iyodwa nje vo uma ugqume ngayo waphinde-ke wageza ngayo. Angisayiphathi-ke ekuphalazeni uma-ke uyiqhathe nezinduku ezifana nenhlanhla emhlophe, umusa, eningizimu, ufoshela, uvuma kuba ngoma omhlophe kanye nezinye. Kanti nazo lezi engiy'balayo unga-scroll-a nje kumavidiyo uzothola iy'ncazelo. Kuthiwa amasoka ayikhonzile le nduku kakhulu. Kuthiwa-ke ibasiza lapha ngasekuqonweni. Kanti yihle futhi-ke nakwezokudonsa imali kanye nenhlanhla. Ingakumangaza nje kakhulu ngoba iyayidonsa imali. Idonsa nje kakhulu. Kuthiwa-ke nakwibhizinisi isebenza kakhulu uma uwumuntu webhizinisi. Yinhle kakhulu-ke uma uzofesa uyofuna umsebenzi kuthiwa yinhle kakhulu. Kumele-ke uyisebenzise. Yabo. Uma unombuzo sicela ubuze kwi-comment sobe sesikwenzela eyakho ividiyo. Sichaza lokhu ozobe ukubuzile ukuthi khona kusizaphi, okanye-ke sichazele lelo phupho ozobe ulibuzile. Kanti ku-TikTok siyatholakala uyasi-follow-a usibuze umbuzo ku-inbox.